Kodwa nje ngifuna ukushayela ihlombe kwethu lesenzo esenzeka izolo lapha ku-SABC lapho khona utholakale khona ungemuva ugida umfowethu lo umzukulu ecula. Le nto futhi isho lukhulu, ngiyazi namhlanje abantu bazoyikhohlwa ngoba uwena okade udensa nabafowethu, kodwa kube uwe lo kade ucula udanselwa abeculi. Nesiqiniseko namhlanje mfowethu angabe umanaphanapha kushiwo lokho nalokho. Hawu, nangoke-ke uHerodi usebhizi kusenza abeculi imikhovu ngoba ngiyazi futhi izinto ey'fanele ziyafika, kodwa nje ngifuna nje futhi ukuqinisa idola, hayi hlambe nami uthi ukuzama ukuy'ncengela. Ngiyazi umuntu nomuntu futhi emhlabeni unelungelo lonke lokugxeka uma efuna ukugxeka nokuncoma uma efuna ukuncoma. Nakuba kungayona umsebenzi wethu ngampela ukugxeka izenzo zabantu nendlela abazama ngayo bona ukuy'philisa nempilo yabo, indlela abay'philene ngayo. Kodwa nje futhi ngoba sisebenza ngabo abantu siye sikwamukele okunye njengoba kunjalo. Ngithemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Mina igama ngumsizi aka Kunconywe. Mina oqala ngala kule channel iqinisekise ukugcina subscribe uzowathi zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Mina sengiphuma kanje.